ayibona leyo nto kulezi insuku. So ke ikati leleziko uJanuary lo muntu lasekhaya konakele ngendlela isimanga. Alright mzazi sanibonani bayaphila kodwa abantu emsakazweni i-Vibe FM. Alright gama lami TV the friends wakamsomi senginawe ke njengamanje ngizohlala nawe kuze kuyobumbani ihora ke lapha ke lesishaka lolunye bathi ke 9 o'clock lapha ke ebusuku ke kuzo zonke indawo la ngihleli khona nithameleke umsakazo onqaphambili nohamba phambili around kwaZulu Natal ikakhulukazi eThekwini nasekhaya eDurban. Hayi sivale ngehlahla si-Vibe FM siyazenzela insizwa uPride wemnganami khapha kade enkonzi uGrand bengilalela uPride ngiza ngala emsebenzini studio kwi-Vibe FM. So insizwa le ebengijwayela kakhulu kuyilalela kudala kwi-Vibe FM so ke yabuye ke yathi kunyamalala. So njengamanje ibuyile. So bengihlazi ngesithombe nje ngizakhela sona ukuthi no uPride insizwa eyislender encane emfishane but ngithembe ngabe ngifika e-studio umadoda ngafika bona inkinga ukuthi yabona le ndaba yabasakazi umzakhele isithombe ngomsakazi uyidwebele isithombe ukuthi no umsakazo ukuthi uyilolu hlobo lomuntu uPride bakithi ungimangazile ngendlela isimanga. Well nabo bonke ke ozakwethu abalokhu beyibambile kusukela ekseni